Ma-South Africans sanibonani umakoti wangey'teti lo kodwa osanayo inimba nendaba ngezwi lakhe futhi ongeke uze umbone nangelilodwa ilanga ekhipha amagama awukudelela kubana kusengazuthi uthola imfudumalo ngaphandle kwasekhaya lakhe. Le ivideo nje yesicelo ngenkulu inhlonipho ngiyabahlonipha amalungu eMarch and March bawumndeni kimi akujiki ukuthi kusekhaya eSouth Africa kusekhaya. Ngiyabahlonipha ubaba uMchunu, ngiyabahlonipha ubaba uNdabandaba nangokwazi ke nje umlando wezwe nangesibongo sakwaNdabandaba okwabantu abafika eSwazini ngesikhathi sokubuza kwenkosi uSobhuza. Bafika eSwazini nakhona bafike bazakhela udumo olukhulu nangokuthandwa ubukhosi obabusa ngaleyo nkathi leso ngoba bafika nolwazi olukhulu lokwazi ukuthini ukusebenzisa amakhambi esintu. Kwathi ngokufika kwabo eSwazini ingane yendlunkulu yenkosi yayishawe imamba bakwazi ukuthi abantu bakaNdabandaba benze njani bayisize leyo ngane bese bezakhela udumo ke enkosini yayibusa ngaleso sikhathi baze baphiwa nendawo. Ngiyakhohlwa ke igama kodwa ngazi ukuthi baphiwa indawo nje esentabeni ingwedze bese kuba ukujika inkosi yabakhomba ukuthi sinipha indawo ekuthiwa ingwedze ukuze kuyojika kube umfula ngazi noma ingovuma noma ingovuma kodwa nje kuyinto kanjalo okwenza ukuthi ke mina social media awukwazi ukuthi ungenze ngikhohlwe ile mlande kanjalo nangokuthi ukuba nefoni ukwazi ukwenza ama video kungikhohlisa ukuthi mina sekumele ngiphendulane nabantu abakhulile unami ngaleyo ndlela ngisho ukuthi ngabe ngihambisana nabo ngisho ukuthi ngabe ngiyahambisana nabo but akunginiki ilungelo lokuthi mina ngakwazi ukuthi ngibe ngaphezulu kwabo. Ithinto ngiyajabula kakhulu ukuthi izwe lami kuyizwe la South Africa liyakwazi ukusukuma mekukhona into engahambi kahle ezweni imele. Kodwa bengingathanda ngizongazi ukuthi kunenhlangano futhi ubaba umphakathi ubaba uphayela umthakathi ayiholayo ebizwa ngokuthiwa insizwa nobunsizwa. Okuyinhlangano engathi noma ngabe ngisele no10 rand ephayetheni ngingayidonatela ngoba isinza iyinhlangano ekwazi ukuthi idile nomqondo womuntu wesilisa emkhulise from ukuba umfana abe indoda. Kungakubi baba uphayela umthakathi ukuthi ebuthweni lakho njoba nje ngishilo ukuthi ngiyanhlonipha nonke ebuthweni lakho kungangubi ukuthi kube khona umuntu enihamba naye kodwa ebe ezalisile umuntu osifazane wala eSouth Africa. Uma esemzalisile kwaba ukuthi uyamshiya bebamshiya ngenxa yobunzima bempilo ngenxa yendlala kwazi kwagcina ukuthi izingane zakhe zondliwa ePakistan ngoba nakhe uma wengane zakhe eswele ukudla namanabukeni. Sinezime kanjalo baba ukuthi ngabe kuyinhlamba nasebuthweni ngabe kuyichilo ngabe kuyihlazo ukuthi njengoba insizwa soyishubile nje zenze okufanele ezweni lazo ngoba vele kuumthetho kuyinto efanele ukuthi mekhona ungahambi kahle bese ngiyasukuma. Kodwa baba ngithi mina ngicela ukuthi inhlangano yensizwa nomtsizwa nayo ayiqhakangiswe igqame yazi izwe lonke njengeMarch and March ngobani ziningi insizwe esadinga ukudodiswa. Ingane zazi insizwe ezinye zibiza amaPakistan ngobaba ngobani ngenxa yendlala ukuthi insizwa ziyahluleka ukukondla izingane. Osisi baze bagcine sebeyilahle emaPakistaneni hayi ngenxa yothando kodwa ngenxa yosizi nenhlupheko nendlala. Ungaba inhlamba ke ukuthi kanti nje zithi March and March ziyahuba kumnandi zilolizwe kanti nazo zinamabibi azo. Ngimzweleke ungasebenzi kodwa kwazi ukuthi uyinsizwa usebenza uhluleke na ukondla izingane zakho zizegcine sezithi baba kwePakistan ngenxa yokuthini uma wazo wagcina esejuba inhlupheko wafika ngokuzokwelete emaPakistaneni kwangokuye bagcine sekuthandana wagcina nje sekuyinto engazuthi umndeni wondlela izingane zakho ePakistan ngoba uyinsizwa yakwenu uyahluleka wena ukondla. Ngaba inhlamba ke lokho ebuthweni ohamba nalo. Kungakuhle ukuthi ngoba nje kuthiwa bahambe nifuna ukusala nilungise lezi zinto ezikanjalo ukuthi umuntu amele umtsizwa nobudoda bakhe.
akumele nje ukuba insizwa nobudoda bakhe. Oney'ngane azazi ukuthi iy'ngane lezi ezakithi ngizoyihlawula, ngizozenzani, ngizoyibuyisa zize ekhaya, zizokondliwa, zizoba right, zizokhula zibe right ngendlela efanelekile. Ngoba ukwazi ukuthi umnsizwa bakho ubazi makufanele umashi ube sebuthweni, kodwa umndeni wakho ney'ngane ezikhishwe isidoda sakho azibazi umnsizwa bakho. Kungaba kubi ukuthi enye ingxenye esebuthweni ithi amaPakistan awahambe nje ngoba uyazi umuntu ukuthi umkakhe noma uma wengane yakhe ukweleta lona, uyazi ukuthi kumele hambe isikweleti lobe sesiphelile. Ngicela nje ukuthi ngigoqe kanjalo, ngehle nje ngobonda njengesicabucabu, ngoba vele mayisi kanje oxaba banamanxeba bazothunukala babuye bezongithuka behlulwa yini ubudoda. Kodwa ke ngithi angiqhawule ukuthi nikwazile ukusuma meniyibona into engahambi kahle ezweni lenu niyimele.